Hey, what's good, guys? We're back again with another episode 2 of Lwazii Boxing. And namhlanje niyazi angihambe ngedwa. Hlezi nomuntu engihamba naye. Sinendoda la esuka le ey'ntabeni zaseLady Smith. A 2-time Salga champion, 1-time KZN champion, Xolani, Mbatha, fellow bala. Fethu sanamukela Lwazii Boxing. So mina nguXolani Mbatha isibongo. Bangaze bangibiza umshazafe and I'm a 2 times Salga game champ and 1 KZN champ. Okay, before siqhubeke ne-episode, ngithanda ukunazisa nje ukuthi this episode is proudly sponsored by Red Claw. Red Claw, it's a clothing brand. It designs attires for boxers, and you can also do customized t-shirts or whatever. Wena nje number ebhaliwe la, you can text it, uyifonele, uyi-WhatsApp, whatever. But yeah, yenza yonke into. So if ufuna i-attire, ufuna i-t-shirts edizayiniwe, mhlawumbe your logo, whatever, just text the number. Yeah. Good. Yeah. Grand. Good mina. So, ngizwile ku-intro yakho uthi bamshazafe. Yeah, mshazafe. Kumngaphi? Lelo gama mangachaza kahle indawo lapho yabo. Indawo engingishimela kiyo. Then abangaziyo nasaye bafika kuyona abangasiwa khona basemnambisi nje singe njengamanye ama-province njengama-box amanye ama-province angithi yazi siyahamba sabantu. Bayethu mezovakasha mase sajima nabo then bathi mase befika sengibabona futhi lethi hawu sebethi mshazafe yabona sebethatha igama le-gym yami sebengetha ngalo then kwakuthi kuyahlangana vele ngishaya uzufe mina vele into ehlanganayo. Ushaya uzufe eqalile boxing. 2015 ngiqala isibhakela. I think I was 14 years. Yeah, I was 14 years. Not young, ngina 14 years. So, kuzo zonke iports, why boxing? Boxing ngize ngiqale kwakuyisports angiclose yabo ekhaya kwakuclose kakhulu ne gym kwakuthiwa iphakathi boxing hall yabona. And yayisponsor yini? Yayisponsor uLotho. So yabona nje kuyidumile kunane chart yakhona then mina ukubhoreka kwami ngithi mangibhoreka ngaya ngibhorekile. Then ngagcina ke usibhakela siyajova. Ngagcina kukhandeka uthando ke la sisibhakela bona. Ngagcina ngisjoyina kanjalo then ngagcina ngisithanda yabona nje sibhakela nawe yasazi ufakazi check. Okay. So let's go back. Do you have siblings? Usisi, Buti, Kulena. Yeah. My siblings now and party. Most of them are aslanda yabo. Aslanda bahlukene kodwa they are my siblings. But ngokukhula Kulena. Ngokukhula ngikhule ngihlala no sisibami babe bawu2 then kumchita oyi1. Umchito oyi1. Kumchito oyi1. Then the more bathi bekhula then bahamba yabona. Bahamba migrate. Nale umuntu ozomsebenzi then. So wena wedwa like boxer. Angibona bo4 guys. Yeah. Mina no 4 like wena wedwa nje boxer. Intwana yami encane ike yadlala isibhakela.
uSifiso yabo ikuyadlala isibhakela then kwakuthi thanda kakhulu esikoleni then yabona igcinile kodwa-ke igude wona isibhakeleni kuyadlala isibhakela. So laba abanye osisi bakho hayi labo badala bayisebenza abakazi nje futhi bayisibhakela. Isibhakela siqale ngami kahle kahle if siqale ngami then intwanami engilandela ngemuva yasithanda because sajima imini yabona then ngibona lo ngihamba indawo yabona gcina ithanda lokho yasijima yayeka but ngisho ukuthi mhlawumbe isazobuyela la. So uqale esandleni sabaphakathi nawe? Ya ngasho ya. Bonjani ujima lapho? Because ngoba ngangiqala then ngangazi ukuthi yabo iboxing kanjani ngangifika mina ngi-enjoy nje ngafica futhi kusakhona amaboxer kwesajima omhleli phakathi msho yamazi umfana abaphakathi Mbatha bambiza uMbatha nofanele Mbiza yabona omenza iqhawe then kwaku interesting because sasicishe silingana sashiyana kancane so kwakuba mnandi yabo ukujima sasike-enjoy ukujima sindawo then kwakumnandi nama-material okujima ayekhona yabona because of Lwazii. Because we-sponsor Lwazii then and kwakumnandi and umuntu engi-encourage-ako Nkosi Ngiphile Sibisi KZN champion iyona-ke engigqugquzela because engidlalela mnandi sibhakela nami wasiqala kunami then uyena wangenza ngijabulele noyijimile yabona. So guys, speaking of ubaphakathi is the first president eyathola sponsor kaLwazii in KZN. In KZN or SA? I'll say KZN because I don't have facts aphelele, so I'll say KZN. President. First president of boxing. Oh, boxing. So Nkosi Ngiphile Sibisi uthi yena wayepush. Encourage kakhulu yabona because wangigqugquzela uSibisi yabo. Sikona ngishiya ngonyaka owodwa uSibisi kodwa yabo ngangibukela kuyena. Kodwa ngishiya ngonyaka kodwa ngibukela kuyena. Even namanje yabona ukuthi usakhona khona mhlawumbe okunye ngisakufunda kuyena. So mesiphuma ngokwe-boxing uqale ufunde iphi wayaphi kanjani nje like i-schooling career sakho besihamba kanjani? Schooling career qale primary ngiqale Gaba Ngemfundo primary school ikhona lapha ngakithi Semnambizi and yazi ise-Edfali located e-Edfali ngabuya ngafunda e-high school Tando Esizwe secondary school then ngaqedela la ise-Edfali nayo la ngaphothulela khona umatric wami. So why boxing like uqale sase primary or high school? Boxing ngiqale primary late. Maybe I was in grade I was in grade 6. Nganga grade 6 qala isibhakela ngangina 14 ngangina 14 ngangina 14. And buyithola support maybe esikoleni bizothula zeyikole primary and high school? Abona ikoleni ebengifunda kizo ngebhadi kwakungenakho ukuthi kunama sports code ukuthi kuthiwa Wednesday yabona into yasekoleni ukuthi Wednesday kunokuthi yogijima yakwenziwa lezo zinto lezo ezi-general ukugijima ne-soccer but lama sports la aqashile njengo-boxing kwakungekho yabona ngangigcina nje ejimini buye. So wena why boxing? Because phela esikoleni exposed to soccer, gijima, long jump and wenza ngithi singakwenzi futhi. So bekuyisoccer nokugijima? Bekuyisoccer nokugijima kuphela fet bekuyilokho ku-2. So kukho ku-2 wena akukho nje okuthandile? Why wavela weza kwi-boxing? Ibhola ngadlala ibhola yabona
kukhula nje sikhule nakhona esikoleni la sure every black guy ekhulele elokishini or emakhaya ibhola vele akekho kadlalanga. sure So like kuba serious ngalo, like why ungaba serious? kwaku sports nje engangasithandi kahle yabo. I-boxing nami ngathi ngiqala ngayiqala nje as just for fun yabona, ngagcina sengiba nalo uthando lwayo, ngiyibona ukuthi hawu yenzeka lento yeah into kanjalo. Okay, so kuhluke ngani uSalka and Simkezeli? uSalka ulokhetha nje la in KZN, awuphumeli mhlambe ngaphandle yabona, uphumeli ngaphandle but uKZN uphumela uyabona ngahamba provincial ulona uprovincial ilona provincial iKZN iprovincial iSalka nje la in band. So yipho I enjoy the most because kaSalka was waphinda kawu-2 waba champion and KZN waba ne-chance eyi-1 ukuthi ube champion. So like ngokwakho yiphi enjoy? Because mina angikwazanga ukudlalela uSalka, ngithola nge-2. So uKZN ngiwaziyo, so ngibuza ngokuSalka ngaze ngodlala like wena sokudlala ku-2, so yini I enjoy the most uSalka noKZN and why? Ngingasho ngithi uSalka games, uSalka ngawu-enjoy uSalka, wona Salka ngawu-enjoy because awana qala la ngaqalela khona ukubona ukuthi hawu kanti nesibhakela siyakwazi ukuthi sihlanganise abantu abangaka because ngisaqala nje ngisadunyela yabona, even ngisadlala nange-weight encane yabona, sadlala nange-weight encane yabona. Manje bona ama-province ahlukene yabona, kuzocompletwa kuthiwa kune-quarter final, kune-semi, kune-final, safisa ukubona lezo zinto nje lezo yabona. uSalka kanti yayingekho yini yonke leyo nto? Ngikhuluma ngawo uSalka ngisho yeah wona ngawu-enjoy because vele nama-opponent ngoba abantu abanye babo bangibazi, ngangizolwa vele nabantu engibaziyo la ku-KZN kwaba unyaka and buya ngane. So muthi kwabanye abantu awubazi, ubani nje abasakhona manje owawudlala nabo uSalka? Omunye owayidlalela iTheku osakhona ukuthiwa uThabani Maphumulo. uThabani Maphumulo uhlala kazi kodwa yena ula eThekwini, useThekwini. uThabani Maphumulo kube usizwe Ntanzi wasemkhanyakude wasemkhanyakude yayibona kuthula abantu engadlala abasakhona namanje. So uKZN sabakhumbula bona abantu abadlala nabo? Kwi-selection ngiyabakhumbula, ngadlala nabo ngiyabakhumbula kwi-selection nale phambili sesifika eMpumalanga ngiyabakhumbula futhi ngadlala nabo. So sacala ukuphuma kwi-topic kancane. So I know ukuthi ebholini amajita ayithola iy'ngane like methiwa nje indaba yebhola, udlala ibhola even uhamba emgaqweni like you get hands yonke indawo yabo umdlalo webhola. So ka-boxing kuyafana nakhona kwisoko ukuthi you get hands noma yikuphi or ngisticke nje kwi-boxing ukuthi maybe you get hands ka-boxing or go-abroad nakhona bekuthiwa nje i-boxer yayithola ingane? Because yabo mina ngokwami mengicabangi suyahamba uyo-approach ingane uyayitshela ukuthi uyi-boxer, obviously izoyitshela ukuthi uzoyishaya yabo. Most amantombazane naleyo mentality ukuthi no ayizongishaya lo
Uyiboxa nje yini ngathi inomphendula lo mbuzo. Uthe No, mina ngizo-interview umxulu. So umxulu achaze ukuthi yena ngokwakhe. Yabo. Uthi oh yeah, yazi noma ngokubuka kwakho because nami ngine opinion yami ukuthi okay mina ngokubuka kwami kanje. So wena ngokwakho. Yazi ifubuza lo mbuzo ungikhumbuza 2016 sikwisal thinta yona lento. Then kwakunengane ze dance, yabo ze dance. Angithi kunama sports code ahlukene. Kwakunengane ze dance. Then thina samabhox yabona niphela sibancane sifuna ukenjoy ukuhlala ngane. Uthini ucoach wazi uthini yini ningasondeli kulaba badlala iboxing laba sukani kubona bayashaya nya into enjalo kanti yabona ngeke uzube discipline njengomuntu eboxing ngeke uzube discipline njengomuntu eboxing kodwa nje hayi ufike engane na yebo out of topic kodwa ke if ufike engane naye kuyafana nje kuyafana ebholeni because phela yabebholeni vele kuthiwa udlala ibhola ay uzodlala ngami yabona kanjalo you play yena engadlala ibhola nami into ebengizwa nengiyaziyo nengiyibonayo yenzeka hayi vele abadlali bebhola amaphili so ngibuza like abe-boxing like ngo-opinion yakho ukuthi wena uthini nabo ba ama-player noma azikho ingane nje hayi kaboxing zikhona ingane kaboxing ezinhle no angisho ama-box sengisho ngaphandle ezini uyawina ngokuthi uyi-box phela ama-soccer player ayawina ngokuthi ama-soccer player yabo wena nje usho nje just ukuthi uyi-boxer nje if umuntu umchazela ukuthi mina ngi-box ithekeni if ichazele kube nokuthachamela yes because mengifika mina ngithekeni manje ngithi I'm a soccer player obviously izochazela ukuthi afana naye kanjalo so ngibuza ukuthi ka-boxing yenzeka yini most of the time la ka-boxing if utshela nje ingane ukuthi uyi-boxer kuba nakho ukuthi ibe nokusaba yabona ibe nokusaba bese ukuthi iyakuthanda vele yabo lo nto le ithi sobona athi ngiphomo kodwa nje angizwani nje mina nomuntu onodlame yabona umuntu onodlame ya kodwa nje general ngenzela ama champions lapha emakhaya ukuthi if ebuka ehleli ngaphandle and umuntu yabo umuntu wabantu if uyathanda ukujoyina and manje mhlawumbe ufuna ukujoyina ngoba efuna amantombazane azi ukuthi no good discipline lana discipline ngenye indlela ngani sabe good discipline usibhakela kodwa engangeneli indlela engangeneli for ama benefits yawo lezo zinto lezo hayi. By the way guys ningeze i-voice ku-background sine champion lana yama USA 2-time USA champion Trumpis so sim-invitile naye as first episode wayefikile so uthe ufuna ukuba kwi-background this time alalele nje eyo abechemba ibonakala sifihlile namhlanje sifihlile. So what's your biggest fights like osokwaba nayo or your toughest fight yami yabanzima hayish yabo maningi abanzima kodwa ukhona le eyaba nzima ngangidlala no Luthando Ndaba owase Gauteng ku KZN kwakuyi quarter final la ngishaka kwakuyi quarter final ayi lapha sadlala kwabamnandi yabona igame i-fight abamnandi kwasumi hole ngangidlala ngo 41 kg lapho ke ngayizwa ufight even ngathi ngiphume ring nawo coach sayuti noma ngangijuni ngangijuni usakhona Luthando Luthando
uLwazii ngathi akasekho futhi usibhakela angazi noma mhlawumbe into zesikoleni into kanjalo kodwa yena wayenothanda iboxing because asilokhu sikhuphuke nje naye 2016 17 wayelokhu evelile nje yabona lokho evelile then mina uze wangishaya 20 wangishaya kodwa ifight yaba mnandi phela kusibhakela njalo win or lose wangishaya kodwa ifight yethu yona yaba mnandi oba no coach bakhe bafika bazosho ukuthi hayi imnandi fight no coach bangicoma nami ngeze ukuthi cha igame bimnandi ngeze ukuthi nami ngibox la ngaqala khona futhi uthi nami ngishaya isifuba ngathi boxer. So mase kwenzeke manje ethi uyabuya ungayivuma ifight yakhe sengafika sengaba yenye indlela ngayivuma ifight yakhe ngayivuma ifight yakhe and angeke ngimthembise ukuthi mhlawumbe sesingathiwa siyawaqeda ama-round naye ngoba kwakulesa sikhathi mangafika manje sengenzeka ngenye indlela ngoba ngiyabona ukuthi usengazama kodwa kungakhona la ahluleka khona ngeke ngithi ngalala kungakhona la ukuthi uyasala endleleni ngingasala endleleni. So I've heard ukuthi usuthenile nawe uyi-professional manje. Sengi-pro manje sengithenile professional ngithene 2023 and ngisathenile but angakadlali yabona ngabi na fight ngizoqala ukudebate nge-18 November ilapho ngizoqala i-first fight yami ka-professional. Uyazi mhlawumbe ukuthi uzokudlala noba opponent iyona-ke engakayazi kodwa kukhona esabambe sayeka kukhona esabambe sayeka yakhona la. Alright uthi ungayisho igama noma ngayi igama lawo ngizo angilungele ukulisho igama lawo angilungele ukulisho. Alright. So like wena ngokuyibuka ukuthi wena futhi kangakanani uchimanganani ubani ongazuthi ngizoqala eKZN la eKZN ubani ongazuthi ufuna ukufight naye or let's say South Africa straight South Africa engifuna ukubuka nje kule wethu yakuyona ngithi sibani ngiyafuna ukufight naye kune boxer elidlala ngayo kuyo-ke imini fly ekuthiwa imini fly u47 ekuthiwa uSivenathi Nomchinga likude lela boxer kodwa-ke nami ngiyafisa ukufayitha nalo ngelinye ilanga. Hayi Nomchinga-ke iyezintwana encane. So like boxing abroad in like South Africa ubani obukela kini? And umuntu ebengibukela yena because useyifomo manje seresign and ukule weight engidlala ngayo le weight ngizobe ngidlala ngayo uMoroto Mthalane iboxer lela ngibukela kilo kakhulu lela boxer lela Moroto Mthalane champion. So uyena like so abroad mangekho futhi it's fine ungasho ukuthi no akekho mayikhona it's fine. Abroad cha iboxer alikho kwamanje mhlambe lisazoba khona alikakaveli kodwa kwamanje abroad alikho yabona. So Mthalane nje usakushayela zonke izinto oyifunayo. Yabona Mthalane wenza into engiyifuna. So ubukela kuyena ngoba mhlawumbe style senu siyafana or maybe izinto eziningi ozenzayo ufunda kuyena why ngaphandle kokuthi vele nayo weight encane namdlala ngeweight encane nangaphandle futhi uthwala vele yabona but yabo unohathi la muntu vele sibhakeleni kufunza ube nohathi
no heart upatient lo muntu uyabekezela lo muntu lo and into if uyayifuna uyenza until izenzeke uthatha unix lo muntu if wazi ama fight akhe lo muntu iqiniso behleze wena if ezolo nje uyazi ukuthi fight yakhe izoba mnandi izoba mnandi interesting abantu bajabule ifel Muruti Mthalana. Alright, so sacala ukubuza ngefight elekhi khona emlomeni wabantu like ihlile nje uthini ngefight ya Prince Dlomo noNtethelelo Nkosi? Ma champion omabili lawo. AwaseKZN. And uPrince Dlomo hayi siyavuma uphethe iSHM weight ku63 bize ngelo feda ifeda 60 63 kulowo weight yabo no ifeda u57 57 ifeda hayi yabona ngingasho ukuthi phakathi kaNtethelelo noPrince hayi akukho ukuthi mhlambe kukhona ngithi mhlambe engaba ngcono komunye ngoba bobabili bane experience yabona sebelwile ikhathi eningi ende bobabili knowledge banayo skill banaso so if fight nje boxing uwin or lose ngasho njalo ngizolongisho njalo boxing uyawona noma uyaluza koba ukuthi amajaji abone kanjani naye owenze ngokuyimisela uyena so wena umxolisi but uthi wena uhamba ngakiphi side noma ngakabi na side hayi hlezi kunokuthi noma thothe ngashawa yabo mina for example nangu utalent la ukhona kule fight ya Bud Crawford no Errol Spence angahamba no Spence mina ngihamba no Bud so wawina if suspect wawina promise wawina imali shoot ngabe nje ngabe ayiyona so wena ke kule yama champions ala KZN uthi wena ubani ongayithatha ngokwakho because naye ngeke akudinele ukuthi uthi yena ke yawina ngobani uNtethelelo Nkosi bafowethu hayi lento uzoyenza hayi cha ngihamba naye uNtethelelo Nkosi ngihamba naye if sengizokhuluma ngihamba naye ngiyamazi ngiyawazi ama fights akhe ngiyawazi futhi ama fights ka Prince Dlomo uyabona kodwa hayi Prince Dlomo ngiyasola engathi ngaba nakho ushiyeka if useyimile eringini siqhuzi esinomentshisi uDlomo yena khona la ngasala khona ngoba cha uNtethelelo Nkosi hayi ukabi webhoda ngiqamba ma wena I think bazibothu ngoba so wathi no Prince elungiselela ifight yakhe yokugcina okhona elungiselela so uthi uyasala yena uyajima wena uyajima uPrince Dlomo wena uyayimisela kodwa ke ngibone into engenza angimngabazi kodwa kakhulu into engenza ngimngabazi kancane performance yakhe efight okugcina le abona lapha sasibheke ukuthi sibukise and wayebuka umhlaba wonke ombuka edlala leya fight kodwa ke khona akayikwenza khona ayengakwenzi thina sasilindele elikhulu ngendlela akayijime ngayo yena wavele wenza kancane nje waboxa nje kodwa awangabangazisi yabona kodwa wawina because mina nami ngayibuka ngayibona right kwakuyifight emnandi ongayibuka nje mina noma yini ukuthi into engayibona ngeke ngisho ukuthi ayibheda ngeke ngisho ukuthi futhi ayi right ngokubuka kwami ngathi akanawo u-right uyijibu nje yonke into yakhe nje i-lift
and i-left into kaPrince Hloma ngempela uqinisile. Kunama-opportunities ayingamnikeza ukuthi eshamane ukudown kule fight yakhe ukugcina, kodwa wayengakwenzi, wayegodlile. It's like wayewulimele right, but abathi mabembuza washo ukuthi awone nankinga. Pho wayegodla because wayefit. Into engimangaza ukuthi ngani wayegodla, uNtethelelo Nkosi compare to uHloma usebenzisa zombili izandla and uyaphunch power punch. So ulona if ezodlala ngejab kuphela, ezodlala ngejab cha ngeke uze kulunga. If ezodlala ngejab uNtethelelo Nkosi, ngoba uNtethelelo Nkosi hard worker, usebenzisa izinto zombili, unane skill, and vele kuzobe selungiselele ngaphezulu uNtethelelo Nkosi ngoba usezwini lokhu sikuthola nje lokhu inkundleni zokuxhumana ngathi uzoba nokuthi becelana inkundleni. Yeah. Right. So guys, bengizothanda ukuthi congratulations kuNomusa Ngema noThando. So bahambile baye Western Cape, Northwest. Bahambile baye Northwest and basibuyela nama wins kwi-women's rising up of women in boxing or kanjalo. But season 2 loyo, season 1 la eThekwini eKZN, then season 2 buse Northwest, and season 3 I think uzobusela Mpompo. So kunama-boxer ethu la eKZN, I think amathathu if ngamistake. So azobe hambile nawo ayosimela le endaweni zaseLimpopo. Angakawatholi kahle ukuthi obani abahambayo kulawa amathathu. Ngisazoconfirma kahle ngibuye nama-facts I think episode 3. And siphinde sithi congratulations ku John Masamba. Hambile osimela bedlala phi John? Bebedlala Senegal. Yes. Bahambile bayosimela eSenegal. I think uhlule kwi-semi-final mengaphosisi. Because i-info ngicela ukuyithola bethi uyahamba uya kwi-semi-final for qualifier for ama-Olympics next year 2024 ase-Paris. So I think uqualifyile yena angazi, but now ama-facts sazowa-checka and then sibuye sizonazisa. And then sithi hard luck ku Butler uHeki. Yeah. Angibuka ngake mini fights, ngithole info nje ukuthi uhluliwe, angazi round ba ngoba akawaqedanga ama-round. So angazi ngaphawula ngithini. Uyibukile fight? Azi bengisagcina ngisabuye iqephe incane nami bengayibuya phelela, so ayikho ifethe engiphethe ngefight yakhe, but yeah, but uhambile waya eJapan and then wangabuya ne-WBC because bewudlala i-WBC, so akabuyanga ke nayo. Kodwa ke mina ngithi congrats, bancane abantu abakwazi ukudlala i-WBC. Ngithi congrats. Simelile kwazile simela siyi-country wahamba eJapan. Ngizama ukucheck ukuthi bamnakha around ba. But akawaqedanga ama-round. So sibuye ngaxolisa ngokuba nama-break. Bengisalinde ne-facts eqhamuka ngala. Ngithembe lento balo round 12. Ifight i-round 12 le ngibanje manje. So if unokhiwe angazi uhamba uzafika ne-round 12. Possible. Yeah, ngenzeka. Because like knockout come there, I think it's my second, yeah. Round 12. Round 12. Yo. I'm a second, man. So yeah. But shout out to the champ by Sammy. 1 minute.
Yeah, 1 minute. Yeah, so Yeah, ukwazi ukufika round around 12, 12. At least. Akufani. At least. Akufani. Abanye bethu ngabe basale round 3, round 4. So yena odlalile bekwazi ukufika round 12. So nice guys, singambiza naye podcast. Uchaze ukuthi hamba kanjani fights. So have you ever been with fights outside eringeni? Street fight. Into kanjani? Yeah, uye wangisukelile. Aqala ngalokho. Yeah. Street fights angena if ukhula vele uyazi street fights uyalwa. But I think ngangi no 17 ngilwa street fights. But khuphuka phay lapho 18 kuyalaye street fights angazi ngibena. So usamkhumbula umuntu owula naye? Yeah, ngisamkhumbula kodwa ngeke ngithanda ukumdalula ngegama ngoba ngichaka ngimshaya ngasisibhakela. Hayi, ngimshaya impela ngasisibhakela. And ngaphansi. So uyiboxer noma even mhlambe wayezosijoyina mhlambe wasinyanya lapha isibhakela indlela ngamenza ngayo yabo into kanjalo. So it's successful ukuthi uthi mama wena hayi basosho njalo ayiqedile. Because yabo nami mina ngingaba nge-street fights. Yeah. Okay, ngiyakhumbula ngisamncane ngilo but ngikhumbula ukuthi ngangilo nobani ngikhumbula ubaba wena. So ngisamncane intwana engikhumbulayo ngeke ngisho ukuthi kwakuyi-fight. Yeah. Because angisanda nami uyi-join boxing, I think grade 7 yini. Semncane. Yeah, I think lapho nje noma ngangakayijoin kodwa nje ngase ngazi ngeboxing. But so ngakabi more informed ngayo. Yes. Yeah. No, ngase ngijoinile. So 2014 grade 7 ngisho 2014. Yes. Ngase ngijoinile boxing. 17 ngangifunda 10. Yeah, mina ngiyakhumbula because ngiyakhumbula negama kodwa ngeke ngisho Yeah. because angimazi noma usaphila yini lo muntu ekangena noma ngasekho kodwa nje ayela grade 7 ku ubona labo abamabholi nje esikoleni. Oh yeah. Idlali labo manje lesikhathi. Even ngathi umuntu akathwambe lesikhathi unomzimba but no wayengenawo umzimba lo emncane nje njengami. Oh yeah, but Kodwa isaci esikoleni. Enalokho nje uthi ngiyashayana. So wafika wayinakho lokho yabo ukudlalisa ngokulwa noma ungasathandi kuthi vele ngoba bayamesaba esikoleni. Yeah. So nami angazi noma ngimsaba noma ngangamsaba kwakuyinje into in between. Yeah, mhlawumbe womsaba kodwa awasunyanyile. Le nto le natural yenzeka. If umuntu echule zochule wayomngani, not like close friend kodwa wayilabantu laba socialize nawo. Bola in kodwa nje babe nalokho umsaba yabo. Yeah. So one day afike kumina ngiphethe ikhanda afika yabo yenze lezi zinto zakhe. Then ngimsho ukuthi uphethe ngimikho right. So cela ungazenzi lezi zinto zakho ngiphethe ikhanda nana ngimchazela istory. Angabi nandaba aqhubeka afuna vele ethi yena ngaza ngishaya iboxing wara yabo. So mina if uzofika uzothi boxing kanje ngivele ngibe naloko ukuthi why ufaka iboxing la ngangeni khona. Yeah, qinisile. So ngiyadinwa nami. So afaka iboxing vele inhliziyo incane ngiphethe ikhanda. Avela afuna ukulwa ke thina ngeke ngimshaye yena angipush. Ngizele nginqonde eboxing lezo zinto lezo. Angipush enze yonke lento le ngimiyeke yabo. Vele kufike la nami ngicika khona. Ngiyakhumbula ukuthi ngamshaya ngejephu yini. Umpofu. Umpofu ngisho ngayo. Yellow bone nje light skin nigga. So vele ngimshaya ngejephu la ekhaleni. Wabona boom. Wafreeza futhi ayikayitshela ukuthi ngizofighter back. Wavela wafreeza wangibuka lapho ngibuka nama glass la. Siba u4. Simile siba u4. Sure. So kwakuzamo ngikhumbula noma I think uRodrick
and then kuyini nami after school Oh, qeda kudlala ibhola lesiniyenze esikoleni. isinenzeke esikoleni phakathi silinde ama-transport yabo. So ngishaya ijebhe yami ishaye nje ekhaleni ngilizwe ikhala la esandleni mase nami ngiyathuka nami uthi ngamshaya ngempela yabo ube nalokho because phela uyashayana lo mshitha so lendlela bevele bengasilamuli besibuke la majita u2 mhlawumbe kwadlula u20 seconds sibukani engaphiliseli esathukile nje and then wavele wathi sefuna ukulwa wathi ayikeke ndoda sesisithi sikhathumile ubani usesho lokho ila majita la esindawo la vele ayikeke obabondayo sesisithi sikhathumile okaphiliseli defeated perfectly kodwa ngambiza ngegama bezi unjabule hadlake ngihlale eClermont bembambe and then naye engalwe futhi ethi bembamba avuma ukuthi bambambile and then sihambeni ngakusasa mengibuya esikoleni ngifika khulunywa ngayo le topic ukuthi usiza ushaya unjabule kumshaya ngeperfect manje leyo nto yayimdina lo mjitha yamdina lo mjitha njalo bekuthiwa nje usiza washaya unjabule ngeperfect ngabona ngayo sefika kumina ethi ngiyaxolisa bethi kade ngayenza kanjani sasiqeda kudlala ibhola lapho wangihlaba sadlala ibhola and then wangihlaba ngawa luckily ngangalimali and then ngavuka in after ke sesiqedile wathi efethi sorry bethi ikinga nawo wangishaya ngale yadi so asesefuna ukuphola wasefuna lento isahleli kuyena kodwa luckily awazange angilimaza wasathi ayifethi ngiyaxolisa bethi sure lapho vele yazi igame yebhola ngixabana manje nebackground vele so angithathanga serious ukuthi usengihlabile ngoba nakho ngamshaya ngale yadi so wena angazi ngibuyela ngixoxe futhi noma no but lo muntu ahlahla umakhelwane ngimina kodwa igama ngeke ngize ngilikhipha ngeke because namanje siyakhuluma but siyabona ukukhuluma nomuntu ubone ukuthi kunento esele kunegrudge esele because kwazi ukuthi kuba into enkulu because azafana nabazali azafana nabazali manje azafana nabazali ngithi mina ngiyasifundela ngiyakufundela yabona mfethu kuhlukene uzolusa umuntu okufundelayo kulo because mase kushaya uba discipline uqale ezehlisa if esekushaya kuba nzima because lento vele uyifundela and ukushela ukulimaza lento yenzeka kuyena kodwa but sekwaba awkward nje kodwa ngoba akugcina kube right na ugcina ejwayela ngoba usazongibuka ukuthi bethu uthi nayi lento ayenza kimi yabona into kanjani hard luck ndoda esingayazi igama anonymous makhelwane so nje usekubuka ku-TV sithi wangishaya kanje sifisa ukuthi ngisupport mntwana ngidlale so uyafika kuma-fight akho njengoba nje yabona abe ama-local fight awubefike ufike nje siyakhulumisana but kunalokho nje ukuthi yabona usane-grudge mina anginenkinga naye but ngisasene-grudge but uyafika nje ama-fight na-support yenza 2017 yenzeka 2017 yenzeka 2017 but namanje usasene-grudge ku-2023 7 years but mangibona yabo unekhathi la ncane yabona ncane then mhlawumbe ihamba ukuthi mayibuka ngithi nayi lento nayo yabona amshisi bazi that's why mhlawumbe unakho ukuthi axoli kalula mhlawumbe lokho in closing Tropis akukho mhlawumbe ofuna ukubuza champ sasongele mic lendoda hayi ngakubuza nje akukho engifuna ukubuza le ndoda just nje best of luck kwa pro asiyeni siyekubo ngenkani sihlomele sobashayi
because now yoqala Yeah, now yakho ngiyodebhisa nayodebhisa so asiyeni bethu. Yes. Siyakomunye umhlaba but asiyeni. Sohambe ngomthetho omdala umlando soqopha bafethu. Yabona. so wena ufila kanjani-ke ngokwe-debate? Ya phela hayi ya iyangijabulisa ukuthi nami sengizoqala ukungena insizweni yabona. Yeah, because phela yabona amateur boxing ya ne professional ya kuhlukene yabona njengabe nje amateur lo yabona ngi-Olympic style angene-amateur. yeah Olympic style mayikhumbeza into yakho right since ngizodebate ka-pro hayi inakho phela ukuthuka because yabona impimpi yabona boys war but hayi so ibamba iqini but ngithuka khona because wonke umuntu unalo uvalo ngeke wenze lutho ngaphandle kovalo but ngijabule ukuthi ngizoqala debut yami ka-pro. So cause ngiyazi ukuthi kunama-promotion nani wena u-under kiphi promotion? I-promotion engizoba ngaphansi kwayo Ludonga boxing promotion engizodebha ngayo. Ludonga boxing promotion ayidumile kuyaziwa. So located to iyona ezoba iqhatha ngalelo suku noma uzoba uqhatha omunye then nayo iphinde iqhatha mase iqhatha yona? Ayiyona vele ezobe ngiqhatha lapho debutha ngayo yabona. Ayiyona ezobe ngiqhatha by the time score on angaziwa. Kodwa-ke ngiyacabanga abanye upromoter bodependa indlela engizobe ngidlala ngayo yabona. Indlela engizobe ngidlala ngayo la Ludonga promotion. Okay. So in closing, like ufuna like mase suqedile yonke icareer yakho boxing ufuna ukukhunjulwa kanjani? After i-boxing usuyidlalile waqeda uthi okay sengifikile la engifuna ukufika khona or yabo noma usuyekile or mase ungasekho emhlabeni like ufuna ukukhunjulwa kanjani njengomuntu onjani? Ya ngifuna ukukhunjulwa kahle hle ngiqeda isibhakela ngifisa nje ukukhunjulwa njengomuntu obesidlala isibhakela obeba discipline obesebenza phezulu kwephutha yabo lonto le obesebenza phezulu kwephutha and ngisazokuqhuquzela yabona ngiqhuquzela nabanye abantu sazo-add more abantu kwisibhakela abasasithanda abangazi ukuthi bazosijoyina kanjani but asebesidlalile yabona ngifuna ukuthi siqhubeke isibhakela siphambili yabona into le yeah into kanjalo. Okay, champions emakhaya sizivala-ke drop isicongcondlosela iphasela lela. Oh yeah can pass through but So guys njengoba sengishilo ukuthi sponsorship Clo nazi ikipa zabo and bakwazi ukubumcustomizela bangenzela ushena lesa sami abantu. Collector. So now if khona okufunayo ukwenza njengoba sengishilo iqala video inamba ezobe ikhona la ezansi social media platforms kukhona Instagram, TikTok, satholana na WhatsApp. So yeah bona abantu abenza ama kids njengoba eyodlala noxolo yeah uzobe dlala naye kwi-ladies women's tournament leSelimpompo. So ama-facts bengakabi nawo so angifuni ukusho amagama abantu nani so yena untshelile personally bamenzela i-attire nani. Unfortunately ayikho la but after video mhlambe kuzovela ukuthi benzani. So yeah, please support Red Clothing and like subscribe. Subscribe like, comment, subscribe and share. Subscribe. Siyabonga.